uyayazi lento Ufana impuphu nje isiphi udazizophatha. Akubona utshwala lokho. Lalela kuyona impuphu le. Akudayizwe inyala la. This is radio. A talent need to emerge and to be managed by another talent. Umuntu owaziyo. Umuntu omachurile wa-achiever. Umuntu ongaza achieve ongaza dume uzofunela ukuduma ngebrand. Bese eba nomona nabantu ethi ngithi ngathi ngikwazi ukuthi ngithi ngiphethe bese kuqhamuka abantu konke yakashiwo umfoka Kigaba kade ngibuza ukuthi mina ayimfo futhi wawushaya imali esikoleni nako ukhethe usu minister of finance Yeah, surprise. I'm sure there's a lot of women. Mina ngithi ngisazofuna i-passport. Vula apha. Ya nenza kanjani? Ezimselo moshini sihlale kanje 73. Oh. Hayi. Yazi Tilamba. Wolo mntalapho. Iphuza abalekela libekayo wathi. Hayi makwane. Kulomsebenzi sodeka sobuhulumeni ibalekile abantu uqashe abantu abahlakaniphile kunawe. Kodwa abazokuhlonipha. Ngayithanda lento yashuwo umfoka Hlangothi Simanxeba. Uthi awu yazi ubeka iphuzu ngoba yabona lento yabaphatha bawo master iglory eqhamuka kwistaff sakhe iza kuyena failure of the staff iza kuyena so there is no need ukuthi wena ufuna yi all rounder nje you can't be an you occupy any space that is available you can't okay so ke manje ke ngibuyele la ekuthenini le maphuzu abekwa abafowethu njengoba sisho ukuthi ucoach weBrazil uHumas ucoach we Argentina ewine World Cup Humas kodwa uyamazo name uyamazo Messi angithi uyabona yeah so life is like that how many stars that are in America that are well known but you don't know their producers yabona you don't know their managers but they are there because abantu abafundisekile nangemsebenzi awusuke ungena kuyona bangena ngenhlanhla ngobukhruku ngephalishi beqofe into eyenzakalayo njengamanje iradio bekuyiyona ebe-influence ama-topic kuma-social media kube nama-debate now is vice versa iradio ngendlela okusazi impuphu ngayo njengamanje eziduphu ngeyisakazayo izona manje ezigijima nento entaza ngama social media abuya zoyenza topic eradioweni content and then you ask yourself ukuthi who is the really dog. That's why I said it dying its own natural death as a result of poor talent, poor management, a poor quality, and then now you can't be a master in a space. Remember ngalokho uhambe wena emgwaqeni uhlangana nemgwaqeni bese kuba yiyona othi wena ngime ngayo njengamanje nje basizakele kabi nami ngithi mina sho bevele bengenayo content ngobuhlungu obenzeke eFlorida lapha eFlorida ubuhlungu obenzeke yaseFlorida ngifuna le ngeke ngathi nathini nakhona ukuduma khona ukwaziwa into uhlukumezekile mswele nawe uqale waziwa isikhathi eside mawuduma nje mswele nawe uyarelate kulento futhi uyarelate nawe kuyathi ukushaya into emnandi ngawo mswele wena 2 minutes no 1 minute omnye abanye abasakazi banomona bavele bakufuna ukuvala ngoba wena ufike udlodli shine ngo 30 seconds wokusho ukuthi kubhashwe itrack endaweni thezeni bese abantu benaka lento kamsweli asakazele 3 hours umuntu ehema nje mhlawumbe ungena mfethu khona abasakazi ushela ngiyajabula ukuthi ukhona kunabasakazi aba u3
aba uthena ivoice Yes. ngifuna ukufaka icreativity why ngizobabala uShell Yes. mfoko Malakwane kube uDJ Sbu bese kuba uTata uyabona uShele icreativity man yuke idlozi la kubona uNkulunkulu wamsiza wanesikole if mina ngithi ngisuke ngihlekela ngathi ngiyathithiza kanti ngiyafunda ngidlala uShele befaka isikole afaka icreativity athi voice yami I understand wangafuna ukuba uKansas wafuna ukuba uyena Oh yes, yes. ne Yes. DJ Sbu kana ivoice ye radio Yes. Khosha. uTata kana ivoice ye radio Yes. ne Yes. ay ebese lena ngizoyisho ayi ngithenga amehlo kaphakade udlala ngenkotha dlala ngolimi dlala ngenkotha dlala ngolimi mina ngikhuluma ngomamvulano lele phansi koqandayo